sahamba isikhathi mfundisi ngakhulelwa. Mangikhulelwa, I remember ukuthi there was a night I cooked. Isikhathi esiningi sasibabo soyi2. Okay. I cooked ngaphaka sadla naye. Lapho ke vele izinto zayizingasekho right okwangampela. Okay. I think I was 3 months pregnant. Bafowethu siyabingelela kakhulu egameni lika Jesu. Thank you so much for tuning in. Thank you so much. It is yet another beautiful day. Siyabonga kakhulu bafowethu uNkulunkulu makadunyiswe kakhulu. Sisimabuyi. Cela ukuthi uzivalele lapha lo mnyango ze ungasiphazamisi labantu mabedlula bangezwi indaba zethu. Siyabonga kakhulu. Today I'm joined by udadewethu enginayela namhlanje. Alright? Ngiyarazi futhi njani? Uyaphila? Sikhona. Ekugcineni. Oh, at last. Finally. Siyambonga uNkulunkulu. Thank you so much for coming and siyabonga kakhulu ukuthi uzivakashele uzoba nathi namhlanje ngalolu hlobo. Ubonga mina. Ngifikile lapha ngithi mina hayi abantu masisegoli masisethekwini manje they are nowhere to be found manje abasatholakala awufuna ukulungisela imic lo. Okay. No, it's fine. Ufuna ukwenza kanjani? Ukuyisondeza nje eduzane. As long njengamvala ngomuzo. Hayi. Yeah. Thank you. Right. Ngawe. But izompika apha kanjalo. Ngicela imelo enze kanje. Okay. Thank you. So ngicabanga ukuthi izoba right. Yes. Siyabonga bafowethu nje esengishila ke namhlanje we are joined by usisi uNqobile esinayo lapha namhlanje. Naye ngomunye kwabantu basibhalela sathi sizofika lapha eThekwini. But again, without any waste of time, angithatha lithuba before we pray, ngimnikeze lithuba azi-introduce yena ukuba ngubani. Ngiyabingelela mfundisi, ngiyabingelela to everyone osibonayo nozosilalela. Okhulumayo uNqobile ngwakamuthwa. Okay. Embumbulu, eMdumezulu, kwesenkosi uMaphumulo. Yeah, yes, I was born and bred there. Ngafundela ngakhona futhi until ke sengize ngiba nemfundo ephakeme ngasengiza ngala eThekwini. uNqobile Muthwa, she is a daughter, she is a mother, she's an aunt, ngingane yasemphakathini. Okay. Ngingane yasemphakathini, and we grew up ekhaya senza i-community service. Sisiza ugogwethu in everything, of which I believe ekutheni abantu they need uNkulunkulu, abantu they need ukusizwa ngazo zonke indlela. So I'm doing community service khona eMbumbulu ngala ngizalelwe ngakhona, ngisemkhandlweni wesizwe. Again ngikwi-office la ka-youth, ngidila kakhulu nezinto zaka skills development. I'm a professional counselor. Ngokusizwa nje uNkulunkulu. I'm also running i-organization yabathwa ngayiqamba ngesibongo sakwethu. Ngayiqamba ngesibongo sakwethu because it all started ekhaya. Okay. Sisiza ugogo wami nomkhulu. Babaziwa kakhulu ngomem noThisha Muthwa. Okay. Emphakathini. So ngathi no isibongo sakithi it shall never die ngisho bona bengasekho. So ngase ngasungula i-organization ekuthiwa abathwa community development project okuyiyona ke esisiza ngayo imphakathi. But how it goes nje kakhulukazi in relate ne community before sizongena kwestory sakho. So ngizama nje ukucheck ukuthi nje kuhamba kanjani. Umphakathi wethu sikhulele endaweni which is very dry. Indawo yangakithi yamoshwa kakhulu izimpi. Most people on our side are living in fear. Okay. Njenganathi sizalelwe kuleyo fear.
uma ukhulela endaweni enezimpi like wonke umuntu uyazi ukuthi embumbulu kuyaliwa imbumbulu nje idume ngokulwa so uma ukhulele kuleyo environment ngisho ithuba livuleka sometimes awuliboni ngoba vele usuke ukhule ngokusaba sure thina ke saba nenhlanhla ke sakhuliswa abantu ababa ama leader emphakathini abakwazi to shape us ngendlela ekutheni bayisuse kancane lento yokwesaba batshale lento yokuthi go out there and make it so siphile emphakathini okanjalo okuthi even today we are trying very hard ukubakhipha abantu kuloyo nto wow thank you so much iyangithinta kakhulu le yama community services because I also love it but ngiyakholwa ukuthi umuntu nomuntu usuke nento esuke imdriver emenza ukuthi agcine azi involve kulento asuke azi involve kuyona wena yini le kwenza ukuthi ubone isidingo sokuzi engage with ama community services it's because empilweni yami izinto engangizifisa ngikhula my parents they couldn't give it to me ngaze ngasizwa abantu who were closer to me nabanye ngangabazi but they've played a big role empilweni yami so ngiyakholelwa ekutheni mangisize wena mfundisi today wena uzosiza abantu abayi50 tomorrow and into engikholelwa kuyona kakhulu imfundo mina umkhulu wami waye uprincipal waze wakha isikole khona in the community sure ugogo wami wayifundisa phesheya when she retired wazokwenza community service so ngiyakholelwa kakhulu emfundweni because mina they couldn't give me ekhaya endlini la ngizalwa khona but ngakwazi ukuyithola through usizo labanye abantu so nami nginaleyo nto ukuthi no man especially abantu my age as abasaku youth abafunde hence my organization is working with Springville College la sinika abantwana imfundaze yeah njengoba sikwi youth month nje manje sikhipha amabhasari ayi50 sure sinalento ukuthi nginalento ukuthi akungabi khona umuntu ozoba ne-excuse yongafundi akungabi khona umuntu ozoba nento azoma ngayo athi mina ngifundanga ngoba opportunities are there asingene kwi-story sethu sethu kuyasibhalela la waveza indaba ngifuna nje ukusummarizela ababukeli bethu lapha emakhaya waveza izinto of which they are very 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 much so touching lapha so uyawaveza nje izinto ezibalekile ushadile nomfundisi along the way umshado wagcina uphela and ekupheleni komshado nawe you went through some difficulties khona lapho kunjalo yabona ngizama ukuyigoqa lento ukuyisummarize umsummarizela lokuzana umbukeli wethu lapha ekhaya ushadile nomfundisi okungaba ukuthi umshado awuphelanga nje just but kwaba noku isiZulu sithini wakuravaza wabuye emendweni mfundisi wakuravaza emotionally even physically yes but nje mhlambe singene kusona lezi stories zethu okay mfundisi growing up umntwana wentombazane uyatshela ukuthi uzokana one day you will have your own kids uyabona so wena umntwana wentombazane and then umese uyayihlela lonto ukuthi mhla yenzeka ngidinga into kanje mina ke my mom and dad were very strict okay thina abantwana bamantombazane ekhaya sikhule sihlolwa siko lamaZulu yes sikhule sihlolwa sihamba umhlanga we were being taught every day ivalue yokuba umuntu esifazane
So ngase ngaba nale I even prayed about this ukuthi mhla ngithola umyeni ngidinga umyeni omesabayo uNkulunkulu. Okay. Ngidinga umyeni one vision. Ngidinga umyeni who is kind and loving. Uba nalezo zinto nje umuntu anentombazana ukhula. And then I met this guy. I was doing matric. So ngangifunda Sibusisiwe eMbumbulu. Okay. Mangifunda Sibusisiwe eMbumbulu ngikhonza kaMakhutha. Okay. Mase zu matric yangithi siyafunda nangama weekends. It happens ukuthi sifuna ibandla eliseduze nesikole. Okay. Ukuze masisuke esikoleni sikwazi nathi ukukhonza because sasikuthanda ukukhonza kakhulu. Then a friend of mine invite ebandleni lakhe. Ibandla liseduze nje nesikole, it's a 5 minutes walk. Okay. So when I got there sikhonze nje ngcine sengienjoya nami ukuhlanganela nalabazalwane futhi baseduze ezingiqashe around isikole. That's where I met umfundisi. That's kanti siyakhonza umfundisi ungibhekile. Okay ke ngibona ukuthi sekukhona into awkward but I can't tell ukuthi intoni. There was umama uMhlongo babebiza ngoSinemhlongo. She became my mentor lapha esontweni. Ngamthanda nje because nami ngizalo uMamhlongo naye uMamhlongo, so ngase ngimbiza ngoma sathandana nje. Oh, I love her so much. Ekuthandaneni kwethu kuhamba isikhathi, I think a year. Athi Nqobile, something is going on and I should let you know before uyizwe ngabanye abantu. And I'm like, how? Okay, I'm listening. Athi, are you ready ukushada? Ngithi kahle ma. Kahle, ngishadani. Wena ungibuka nje mina ngingashada. Anqobile, I'm serious. Ngithi mina ayibu kushadwana. Athi umfundisi came to me because uyazi ukuthi nguma wakho la ibandleni. Came to me and he wants to propose indaba yokushada. Ngithi mina umfundisi angitshele, and I was like, no, ingane kwani. Angaziboni wani ngishada nje wesika kuyena ngisho ubrother kulona ngisho iAsha lele ngilishada. Umfundisi. Eish. Yes, yena he was not old. Yeah. But nje lento ukuthi mina ngizoshada umfundisi, why me? I was so confused. Then I had to pray about it. Isimo sasesingiphoqa ukuthi pray about it. Mfundisi ngazaca. My mom could tell ukuthi something is wrong with me ukuthi angikhona ukuyigunyuluka. Ngazaca ngidliwa lento ukuthi awuna umhloli ngehlela labo. Sizoshada befundisi mina. I prayed about it. Kwaze kufika la khona inhliziyo yami ize isamukele isicelo ngize sengizwa futhi sengiyamthanda ke manje umfundisi. So I finished matric ngenza unyaka wokuqala at college. So kwase kuthiwa ke I know ihlalwe phansi le ndaba ikhulunywe like formally. Hayi ikhulunywa ke indaba ke ngibe ukuthi mina ekhaya ke nizozwa ngabo. Mina my father akayihleki into engahlekisi. Yebo siyakholwa sisindisiwe but ekhaya ukhala isicathulo sikababa. Nizolobole ngathi niyasha. Because mina ngumntwana othandwa ekhaya, ngumntwana ohloniphayo ekhaya, ngumntwana oziphathe kahle ekhaya. Yonke nje ekhaya bazonikhombisa ukuthi nifana nobani. And they were like, no, we can accept that. Okay, ngifike ke bavele bathi because mina yayingashonke lento ekhaya kodwa babe ngibona ngilokhu ngizaca. Bathi hayi siyabona ukuthi Nqobile uyaphela. On Saturday sizosho thina kini ukuthi kwenzakalani and sicelani. Then I had no choice ukuthi ngifike ekhaya ngibhadlaze le ndaba. And they were like, "Hayibo,
ushadani wena ngithi hey angazi kwathiwa oh my dad thought ikhehla Okay. Omeza ukuthi umfundisi. Okay. My dad thought ikhehla and was like angifune ikhehla la kwami ezoga ngithi mina akulona ikhehla kuthi uyamkhulumela yabazi abazali banjani. So Saturday came bafika ephezulu abanye abafundisi nama elders ebandla bazoyibhadla sake indaba ekhaya. Ngiyasaba but sengiyeza ukuthi sengiyamukele lento. Yabona? Okay, time went by kwacela kwenziwa yonke into same year kwalethiwa ibizo. The following year it was December 15 2015. I got married. And ekhaya ke bayisizulu. Mina kwami laphayana basindisiwe zonke lezi zinto abazenzi but ngoba ekhaya bathe asozwa ngani babezenza. Mase ngiye emzini ke ngangena nombondo njengomfazi impela. Okay, ngabonda kwashadwa umshado wami was very beautiful mfundisi. Umshado wami ilo mshado enganguhlele mina ekukhuleni kwami, you know. I said I don't need a wedding planner. Ngiyawazi umshado engifunayo. Kwasifaqobile can you do it ngathi mina. No wami lo mshado esikhuluma ngawe and ngawuplana kudala. So my wedding was very perfect, was very beautiful. Nje yonke into was perfect. Okay, ngishada December 2015 mhla 15. Okay, ngafika ke emzini. Ake emzini mfundisi it's a different story. Sure. Impilo yangale komendo ayifani nempilo ephakathi emendweni. Ayike ngakotiza ke yazi umalukazana mesanda kufika lokho ebona ke ngikotuze ke but I remember ukuthi kwa ubuDecember kwa uJanuary ngoFebruary ila aqala khona ukungibeka isandla. For what reason? Mhlambe nayo lesi siqale lapho. Umfundisi there were things engangizizwa ngilungiselela ukushada. Okay. One ake ngimblame kakhulu imina engangazikholwa. Like umfundisi uyajola esontweni. Okay. Iba ngibukubuyela banamanga. Like banamanga laba. Hayi wamanga ayikakwenzi lo. Yabona yonke into engangizwa ngangithi mangimbuka angiyiboni futhi. Fun naye. Yeah. Umfundisi uyajola esontweni. Umfundisi umithisile esontweni. Umfundisi this, umfundisi that. Umfundisi abusive. Kukhuluma even abantu ababa ama ex amfundisi before I call. They were like, "Ushintshe nini?" Babembiza ngegama lakhe. "Ushintshe nini undu?" Yeah. And I'm like, I know, I'm not ishintshile. Until ngishade. So mase ngishadile phela, he couldn't hide things anymore. I'm here like every day. And in that time, ngangisafunda kuphela ngangasebenzi. So isikhathi esiningi we'll spend it together. Okay. Hayibo, mase ke ngishadile sengingaphakathi, sengiyazibona ke lezi zinto. Amantombazane that were dating my husband esontweni ayezwana. Yabona? Mina wayepopayi laphayana. Wona ingalwi and they form a team against me. Sure. Yabona? And benalento yokuthi why shile thina. And mina phela ngisanda kufika ebandleni. Umfundisi propose indaba yomshado 1 2 3 kuyashadwa njalo. Mase ngiyithola kahle indaba there is a girl eyayihlala kubo kamfundisi. Excuse me. Imihlala kubo kamfundisi
like umzalwane usaneyinkinga kubo. Kanti umzalwane lo ukipitile nomfundisi. She's a wife. Sure. You know? Mase kufika isigubhukane sokuthi sekufika unqobile uyacela unqobile uyashada kwathiwa lo akaphinde kubo. Mayeselwa kuthi hayi uyahlanya. Yabona? Kanti lo ntombazane lo owayekipite nomyeni lapha udadewabo ngangifunda naye ecollege. Okay. Angitshele. Hayibo ingane yami ayisiyaxoshwa ngoba sekufike wena ngithi mina ngenzeni mina. So yankulu impi phakathi ebandleni and bonke bayazwana laba bagiliwe. I-enemy le efika izolo yazi yoshadwa namhlanje. Eish madod. Okay, ngiphileke leyo mpilo ukuthi ke manje esontweni ke ngiyazondwa. Yabo masifika on a Sunday at church. Ntombazane thizeni nje izo aba umuntu umbone ukuthi uzakini. Afike mina awusabona manje ngithi yebo njani ahamba yokwatela ubaba. Awubaba. Abole hack le. This kwawena ngishaba breathing and out ngithule nje ngibuye. Man, leli sonto kanti isonto lenu le noma isonto ukuthi nje umfundisi wala kwalikhaya noma isonto is in like I ministry yakhe. I ministry ibandla likhulu. Sure. And this guy abantu bayamthanda. Yo. That guy ake ngimqambela amanga. uNkulunkulu has called him. And uyena odlala ngobizo. Kodwa yena he is called. Even today ngisakusho ukuthi uyena ogangile. Ngento engagangelwa kuyona. You know? Abantu bayamthanda, abantu bayakholelwa kuyena. Abantu bayaphila. Abantu bayaphila. So this thing went on and on. Kwafika la sekuthi sengithi khona cause ekhaya la sihlala khona. Uma wakhe sashona. Then ubaba wathatha umunye umama bahlala separate thina sisekhaya. So akekho umuntu omdala engizombikela noma engizomceba kuyena. We understand. And nginalento ukuthi angikwazi ukutshela ama elders ebandla azomthatha kanjani. Uyabona? And futhi angikwazi ukuyosha ekhaya like indaba zomuzi wami ekhaya they will hate him forever. Yeah. Nje they will hate him forever. And I don't want that futhi mina ngiyamthanda ke. You know? Yaqhubeka lento kwafika la ngidinwa la sisi ku February ke lo ngibhokazwa ngawo. And I said to him ngicela ungenzele ifavor. Abazalwane ngicela bame kancane ukuze ekhaya lethu. Because kwakuvele ngene umzalwane nesikhwama esikhulu. Athi angikho right ngicela ukuhlala la ekhaya for a weekend, isonto ibinyanga. And it's only girls who are doing this thing. And mase befikile la ubona ukuthi hayi la ngizodeleliwa. Because you cannot wear 2 centimeter. Wesketi ubushuzele la kwami. You know? Okukuthi ke shame ngangidlala ngabo because into ababejwayela ukuyenza. Uyabona? So mase kufike mina, that's why they are fighting this much ukuthi cha ngibajwayela kabi. Uyabona? Into eyenzakalayo la ekhaya into ejwayelekile and umfundisi is well with it. So kwafika la ngithi mina ngicela ungitshelela abazalwane because mina sebeyangizonda ayikho into abazoyizwa eqhamuka kumina. Tell them ukuthi like not here. Yabona? Kungcono mangihlukumeze esontweni vele ngiyazi ngo1 iyaphela inkonzo. Yes. I'm going home. Mangifike ekhaya abangangilandeli. Yona into esasibanga ke le ukuthi wena you are against ubizo lami. Wena ushuthi uzobulala iministry uNkulunkulu angiphe yona wena uzonda abazalwane. He loved abazalwane ngempilo yakhe yonke. Sure.
So we had an argument ukuthi mina ngisabacela abazalwane lani ngoba wena awukhona ukubatshela ukuthi guys futhi sisasanda nanokushada. Yes. Give us some space. Ngathi mina ngizobatshela. Ngizobatshela nje ukuthi kancane bandla ngiyacela ungodukela. Ngiyacela nje ungihlalele kini isikhashana sacela ukuba ngedwa la ekhaya nomyeni wami. That was the awesome ngeke uzukwenze lo ngathi mina phezulu ngoba wena you can't do it. Angizokwenza. Mina ngizokwenza. Hayi kabi sakubanga ke lokho kanti kuzoshona omunye umfundisi who was family to him at that time. So his excuse was uphazamiseke kakhulu lento kamfundisi umzo kanti vele sixabene then wasekhiphela yonke into kumina. What a lame excuse. And ngiyakhumbula ukuthi lapha yana yabo umsashaya oqala mfundisi awukholwa. Awukholwa nje awukholwa ukuthi ushayiwe ngathi ulalile waphupha kabi wasuyavuka. He poop. Iphuphe Yeah. And you blame the devil. So angigokoze for the first time. Ayikuthi uyangithusa angishaye like impama unyawo ungifuqa ngala ngibuye ngala ngifuqe ngalana. I was so in disbelief ukuthi cha ngishayiwe and I had bruises. Can you imagine? Kulungiselela umncwabo mina ngishayiwe and angikwazi ukungayi kulo mncwabo. Sure. So hey futhi uJehova unamandla mfundisi. Kulungiselela umncwabo. Okay ke he apologized and we blame the devil. Mfundisi afundisa. Yeah. Kodwa ingane kaMasipani bathi. He apologized. We blamed the devil. We prayed. You know? Kwashaya usuku lomncwabo. Then we went there. So ngcwaba umfundisi umzo. Masifika lapha ngithi khona nabefundisi ababeshadisa. Okay. Then uma umfundisi wami umthembu la kaMakhuthi. Okay. Uma noticed ukuthi ngishayiwe because I had bruises. Okay. Asuma hey unqobile ushayiwe. Ngithi mina no ngiwile. Asinqobile. Unqobile. Ngiyakwazi mina. Ukhuliswe yintombazane ushayiwe. Ngithi mina ngiwile. Ngimezwini ukuthi ngiwile. Abizwe. Kuthiwa what happened? Athi ngiwile. And nami ngime nomyeni wami hayi ngiwile. And that was a kid but uma noticed ukuthi Nqobile ushayiwe and say something and I was not willing to say anything because uSatan wayengena umyeni wami ngesikhathi ngishaya for the first time. You know? Time went by and I realized ukuthi umfundisi even though sishadile but akayekanga ukujola esontweni. Akayekanga ukujola and wayengajolo ntanga yakhe. Wayijola ingane. Eish. Yabo esontweni most of ingane ezazi ku youth we ingane eyishoda ngothando. Ingane engakhulanga kahle, ingane ezikuma situation ahlukahlukene athile. So zona lezo ingane izona lezi ayidila nazo. Sure. Because mhlambe kanye ukabili ejole nontanga yakhe. The rest was Abantwana abancane. lezi ingane. Hayibo time went by umfundisi ajole. Kufika isikhathi where ngithola umsebenzi. Masikhuluma indaba yokuthi because mina I'm very active yabona and business minded. And I'm like mfethu angesize sikhona ukuphila ngemali yabazalwane. Let's have something ekuzobe yethu ezosigenerate imali so that we can live. Yeah. You know? Abe nalento ukuthi wena mangikhuluma into constructive ngaleyo ndlela avela ngilwise.
uyanqobile izenza indoda yabona abe nala umagama. And I'm like, no mfethu, let's do 1 2 3. Yabo mengakwenzi yena, I will do it mina ukuze abone ukuthi it's doable. Mase ngikwenzile, he will crush it. Wangiyekisa isikole, ngize ngiyofuna umsebenzi nje wangiyekisa isikole. And I'm like, mfethu mina emhlabeni ayikho into engiyithanda njengokufunda. So if ungiyekisa isikole uyangibulala. And the shame, why ukwazi ukungigoqa angifundisa nophotho, ufundisa nophotho. Why khona ukungigoqa ngize ngivumelane na. Ngize ngiyibone into engekho ikhona. Isikhathi sihambe kulokho kugula izingane ebandleni. Kancane ukubani uadmithiwe, kancane ukubani uadmithiwe. Because mina esontweni I had people who loved me. Yeah. Who were on my side. Ababebona ukuthi ngiyahlukumezeka but bengeke basho. Yeah. Ukuthi Nqobile siyabona. Omunye nje angitshela ukuthi umfundisi ulala nezingane esontweni. And uzikhiphisa izisu. Sure. Angithi say I'm in it too deep manje. And ngiyazi ukuthi deep down lento eshiwo iqiniso, but nami I had ukuthi ngiphike to protect him nami ukuze ngizivikele. Ngithi mina there is no such. And the abuse it escalated yazafika to a point where esenze isinomi kanjani, like vele usuyazi, so what, into yakhe engasayifihli. Ajole nomama, ajole nengane yalo mama, ajole ne worshipper, ajole ne Asha, ajole nomzalwane, ajole novakashile, ajole kamakhelwane. Sure. And wangihlambala mina ihlazo ngeke ngisho ukuthi mina ihlazo ngilazi ngaye. Because mina uma nobaba bashadile bangizalele emshadweni. Ngakhula ngediscipline nje. Ihlazo mina ekhaya liyasatshiwa. You know? Ngihleze ngisho ngithi mina igama elithi ihlazo la ngembatha ngaye. Because emphakathini everybody knew what was happening. Khona umunye umama onesitolo ngaphezulu kwakwami. Ngihlangane naye nje a couple of years sengihlukene naye, and she was like, "Emntanami sasikubuka every day. Ngehla inyembezi ngisesitolo." Ngithi mina wonke umphakathi esho ukuthi wawungidabukela because everyone around his area is saying the same thing. Ukuthi sasingazi ukuthi sizokusiza kanjani in everything that you were going through. It escalated mfundisi. Yabo lento yokungishaya esengishaya like sekujwayelekile. Ukuthi once washinto ngathi mina leyo nto isho i-wrong. Like yabo leyo ukufika abaza ayikho ke into eyayingi kinya njengokuthi ngizokwazi ukuthi ujola noSisimabuyi. uSisimabuyi ufuna nike phola because sengamkelile ukuthi bayajola, uyabona? But manje sizongena la nje. And ayikho futhi into engingayenza ngaloko. This guy uyazi ukuthi ngiyamthanda. Yabona mangidiniwe mangithi kuyena ngikhathele wena ngizokushiya. Angihleke. Angihleke. Athi wena ngithi mina ngikhathele nje wena mina ngizokushiya. Athi ngeke ungishiye wena. Ngipakisha ngibuke nje afe insini mfundisi. Athi wena uthanda mina. He was sure. And wayiqinisile mfundisi. Because ngangithi mangidiniwe mhlambe ngihambile ngaye ekhaya phela 2 days. Ekhaya ngangingasho sengiphinda kwami sekufuna emasobweni. Babona ngama sengifuna umyeni wami. He was sure ukuthi no Nqobile yimi. So esezenzela nje and nazi intombi zakhe yena engathi
wajoin team yeintombi zakhe. Okay. Because wayijabula kakhulu nazo than me. I remember ngomunye unyaka our anniversary why celebrate nenye yeintombi Okay. zakhe. Yabo Anniversary yena celebrate nentombi. Yeah, mfundisi. Washiya endlini. And hey bo God, uJehova unamandla mfundisi. And nginalento ukuthi ngishade ngimncane. Vele a lot of people bebe expected ukuthi uzongihlulumenda. Okay. So I can't give them that. Yabona? Nangasekhaya nje unqobile uthi unqobile shade 2 minutes wabuya. I can't give them that. Nalamantombazane lawa angihlukumezayo, I can't give them the satisfaction ukuthi ya angihlulile. Yabona? Ngabekezela ngimvikela kukho konke. Ayisoke angishuke mfundisi angangikhulumisi whole 6 days on Sunday. Uzongikhulumisa. Nakhona angikhulumisa ekhaya, uzongikhulumisa esontweni. You understand? I need to dress up, ngibe muhle. And oyihlakaniphile lo yana. Because wangishaya la ku Monday. Just ngishaya go Monday, Tuesday, Wednesday. Isibhaxo nje Friday angisazi. Ngoba manje bheke kwi Sunday, iyasondela Sunday. Yabona? And on Sunday kumele ngibe muhle, ngihlale lapha yana, ngishayela umkami izandla. Oh wazwa muhle umkami. Umkami ngicela uzothandaza. That life, you know? And uma lo ngisimina, she was my mother sontweni uMamhlongo. She saw everything happening. Wayijuba kwakanye. Wanqobile uzokhuluma and uzokhuluma ngenkani. I can see things but ngitshela ukuthi izona lezinto engizibonayo you are not okay. Then I started crying. Sure. But at least ngasenginayo umuntu engisima ngifika kuyena ngibe yimi. Makuthi angikhale. Makuthi angenzeni ngiyenze. Guess what? Wathola ukuthi mina ngiyamxoxela uMamhlongo everything. Wamgxosha esontweni. Wamgxosha, wambhalela incwadi. Ngiyakudismissa. Ngalesi sizathu. Nje wabaliza aseyiningi but isizathu sokumgxosha was that uMamhlongo uyena umuntu wayesondele. Wayengafune umuntu ozoba la kimi because wayazi yonke into ayenzayo. So wonke umuntu oyesondela kimi oyibagudluza. I had only him at that time. So njalo makuthanda something I would cry. I couldn't pray. I'll just cry. Like every time makukhuleka I'll just cry. Time went by mfundisi. There was a time where ngangisebenza CCI. Okay. Emhlanga. Komalume lethu lisenanda. So kuseduze nomhlanga. Then sikhulume leyo ukuthi ngisanda kusebenza. Angikwazi ukusuka empumbulu ngemhlanga like every day. So ngicela ukubuya at least ngabo Friday. Avumele phezulu. I'm like this guy asevuma kamnandi nje. Avumele phezulu kanti emhlanga. Excuse me. Sizoba nama awards ayizoba la ICC. So thina ke sishadele sasinikwa nga2 ama-tickets ukuthi asifike nabantu bethu. Ngimtshela nje I was so excited. Ama awards ayizoba ngo Saturday night. Nje mfethu asambeni. I said no, I'm going. Mangifika preparing for ukuthi Saturday like siyahamba. Ayofundisi angijikele ntambama Saturday kumele sihambe late. Okay. I said I'm not feeling well. Hambe unani? I said ngisizwa kahle.
asihamba nobusi. There's a friend of mine owayehlala eduze nathi. Asihamba nobusi. Ngithi mina okay ngimtshela ubusi sami sekuma awards usengigabhile umyeni kabusi ke vele he travels. Excuse me, sihambe. Mfundisi ngicela ukukutshela sesifika la eThekwini, it was around 7 ntambama. Ngathi webusi ziyawa kwami. Asuqalile ngithi yela. Sigebengu sami ngiyasazi. Ziyawa kwami. Athi usinqono asienjoy ama awards sobona emva kwendaba. Okay, hayi kube mnandi. Angithi he is aware ukuthi mase ngibuya I'll use public transport. Okay. And it's a Sunday now. Ngizofika late because iyabheda ne transport asembubuni maku Sunday. Kanti around 3 khona umfana esebenza naye emhlanga kubonga la iPlan. But uqashe ngala. Athi hawu mkhaya ngiyagodwa ngithi mina uyapha ngiyephilana. Ngithi mina ngeke phela ungishila uya ngasekhaya. Singena emotweni ngabo 3. Ngithi mina kubusi, webusi ziyakhala kwami. Azuza ngeke nqobile. Ake uchile nje for 1 uphefumule. Ngithi mina no it's fine. Angashiye phela lo mfana vele asihambise. Mangifika mfundisi kwami. Kumnandi ekhaya. Uvalele and they are having the best time of their lives. Sure. Nentombazane ku worship team. Ifika ihlabelele thiwa ngithandaze mina. Bese yashuba ufundisa. Unesithembu but esingekho emthethweni. Lento yakhe akasayifihli because vele sengiyazi. So what? Ngiyafika ziyakhala kwami kumnandi mfundisi. Indlela engidelela ngakhona lamantombazane yabo makade ifikile endlini. Izofuna ngibone ukuthi I was here. They will use even my toiletries. Sure. Even my makeup, like my things, you know. And nginalento ukuthi I can't blame labantwana kakhulu. He let them. Awukwazi ukuthi ungantshotshesa intombi kwakho umfundisi ifike igeze ngezinto zomkakho. And you will be fine. Eish. And amantombazane agangile. Amantombazane agangile mfundisi. Sure. There are things engangizibona ukuthi no lento inokuthakathi. Because there was one time singena endlini. I'm not sure sasiphuma enkonzweni or sasiphuma aphi. But yabona uvula nje endlini ungena. Kwanginuke ngathi kuqhuma isitamkoko. Unuka udoti. How do you explain that? Kwakukuningi mfundisi kwakukuningi lamantombazane ahlangana usi namhlanje siyakamfundisi. There was a time where ngadinwa mfundisi ngaqhulula isibhaxo kuyo yonke into. Ayikhona endlini ngaleso sikhathi. Ayikhona endlini ngaleso sikhathi. I think angibuye emsebenzini. Ngiyangena omunye yapheka, omunye wenza ukuthi, omunye umnandi ekhaya. He is there. Athi mina ngicela ngiphumela. Hawu kade sifikile asikaqeda nokupheka. Ngavele ngashaya mfundisi ngashaya yonke into. And he was like uyangihlambalaza. Ngesikhathi ngibagxosha yena ushaya mina. Phambi kwabo la. Yeah. Mina lezi ingane they knew ukuthi ngiyashawa. They knew ukuthi angilutho. Babe ngidelela noma kanjani. They knew everything that was happening inside. I got sick. I remember I got sick. Nganginalento yokuwa emsebenzini. Ngiphathwe ikhanda 1 minute. Qhuma igazi ngomlomo la amakhala ngiwe. Then I was diagnosed ukuthi ngine depression.
same time bangiqalisa i-treatment ngawuyeka even umsebenzi ngiyakhumbula ngisebenza ePalm la kuRana Road esiphila ngawuyeka umsebenzi banguyeka umsebenzi ngihleli ekhaya njengoba ngihlele ekhaya ngibona yonke into ke manje eyenzakalayo and intombi eyayimandla kakhulu naye ngalezo ikhathi she said sebexabene but wathi nayo okay wayethi eyintombini zakhe ngidla amaphilisi okuhlanya esha amaphilisi depression ethi banganginaki mina ngiyahlanya njengoba ngilapha ngidla amaphilisi okuhlanya so everything that I say everything that I do bangayithatha serious because I'm mentally disturbed ayibo wangisho kumfundisi I remember ukuthi ngithola ukuthi ngikhulelwe it was 2016 okay ngithola ukuthi ngikhulelwe my first child with him angazi la ngane ngayikhulelwa kanjani I don't know because wayena lento yokuthi yabo mengishayile eqeda kungishaya like he will insist on having sex sure athi ngifuna ukukukhombisa ukuthi mina indoda so kuningi mfundisi okwakwenzeka lapha yana and I couldn't talk about it kwaze khona omunye umakoti esasigane naye lapha waxoxela isihlobo sami esihlala ngakubo because mina indaba ngayithola sengiyithola ekhaya thiwa kade kufika ukhulu lo hlala ngalapha uDidini esukhula sami sokulanda ukhulu usho ukuthi exoxelele intombazane engane naye okay wahamba waye ekhaya straight excuse me yangimano baba wasencekelwa ndingane uma no baba bazilutho endikimuhle maso ekhaya ngiba muhle kakhulu so ayikho into eyayijampisa about me wasencekelwa ndingane bangibiza uma no baba and mabe ngibiza ngifika ngimuhle ngilento abayithandayo mangifika lapha yana athuma hayibo kade kufika ukhulu ethukhulu asamsokulanda kancimalo what's going on ngisimina hayibo ngilandelwani kwami bathi hayi no ukhulu akahlanye ukhulu ikhonta izwile wathi your life is in danger asikulanda it's mina ningangilanda I'm okay they were like are you sure it's mina sure right ningangilandi ngaphinda khona mfundisi sahamba isikhathi mfundisi ngakhulelwa mangikhulelwa I remember ukuthi there was a night I cooked angisikhathi esiningi sasibabo soyi2 okay I cooked ngaphaka sadla naye lapho ke vele izinto zayizingasekho right okwangampela okay I think I was 3 months pregnant around 7 ngashiselo abekushiselo ngekho normal like bese angizizwa kahle ngiyashiselwa enokushiselwa akonto kushiselwa ngikhulelwe yebo ngihlahla ngishiselwa but akone lokushiselwa lokumele ngabe ngiyashiselwa and she was like uzoba right kwathi kushayo 8 angiyazi into engangiyizwa but nganginalo ubuhlungu lokuthi nginesho ukuthi ngizoshona ngisha ngapha kakhulukazi ngaphakathi and I'm like mfethu ngicela ungiphuthumise esibhedlela imoto ikhona bese ngicela ungiphuthumise esibhedlela angikho right and he was like ngekufe sure wayehleli kanje empedeni business phone and I was on the floor lapha rolling azikahle ukuthi ngikhulelwe ngisibe sengicela ungisize athi ngeke uzufe ngithi mina unesho nganani ukuthi ngeke ngize ngife plus ngikhulelwe ngitshela right now ngidinga usizo and uNkulunkulu muhle because njalo mayizongila waye ngiphuca ifone so that I could not get help
But that day, wakhohlwa. I'm sorry. That day, wakhohlwa ukungiphuca ifone. Ngicabanga nami ukuthi yabo lo muntu ngekaza ngisiza indlela aphule ngakhona. I remember uma wayesesibhedlela eGulma ngalezo ikhathi. The first person I called was my mom. Ngafuna ngathi ma wathi unjani ngathi hayi ma no ngikufonela ukutshela ukuthi ngiyashona. Asho ma uyashona. Ngithi mina ngiyashona. So bengifuna ukufa at least ngikhulumile nawe. Athi ubulawa yini futhi ubona ngempela ukuthi uNkulunkulu unamandla akufiki kuyena ukuthi angiphuce ifone. He is minding his own businesses. Uyangizwa ngikhuluma nefone but akufiki ukuthi angiphuce ifone. Ngithi hey ma angazi kwenzakalani ngami kodwa ubhlungu engikubona manje hey ngiyashona yazi. Athi ma uphi undu esho yena. Ngithi ay ma akafuni ukukunaka. Ngithi hey bye bye. Yabona ngibe nalento ukuthi at least ngikhulumile noma and futhi ngiyazi uma into azoyenza uma sesibhedlela. Okay, shuthu uma ingqondo yakhe isebenze fast afonele ubisi lo ngithe ngihlala ngakwami. Okay. Athi hayibo ubusi uthi unqo. Mefone ubusi engimtshela na ngithi hey mfethu yazi ngiyashona. Mangalithola usizo manje ngizofa. Athi ukuphi ngithi mina ngikwami. Athi uphi undu wonke umuntu mefone ubuza. Ngithi mina ukhona akafuna ukungisiza. Nalapho akafikele ukuthi angiphuce ifone. I think kwaphela 15 minutes afika ubusi nomyeni wakhe. Bangithathe iambulance yangithathela emzini kabusi. He didn't even follow. Sure. So mabefika laba bazokuthatha uthini nje. Mhlambe their communication kanjalo. Ubusi knew everything that was happening. Kukuthi esho ubusi wayemxoxela umyeni wakhe ukuthi unqo uyasha lapha. Wenze ku 1 2 3. So masebezwile ukuthi ngiyafa and he is not helping me. Vele bamdinelo somehow bamdinelo for the things azenza kumina. So bafika lapha yana bathi solanda unqo. Wathi oh bangithatha bangifaka emotweni. Then we went. You know? Ngiyakhumbula ngaphelele evrandi kabusi. Ngaphaphama esibhedlela. Mangiphaphama esibhedlela ubusi is so angry. She's saying things that I don't understand. Uthi Qobile ngiyazi ukuthi you are going through a lot kodwa sengaze wenza into enjena wara. And I'm like ngizamcanga ukuthi ngenzeni. Qobile how can you do this? Ngithi mina ehlisa umoya ungitshele kahle because I don't understand yonke lento eshoyo. Athi Qobile sengaze uzama ukuzibulala. Ngithule ngimlalele yabona khale Qobile urongi sengaze uzama ukuzibulala ngiyazi into ayihambi kahle na thina umshado wethu is not smooth kodwa mina ngaze ngicanga ukuyibulala ngishiya ingane zami akhuluma into ende ngibuze ngesikade ngithi kade ngizibulala ase yodokotela ushilo and nami phela bangibuzile ukuthi ngazini ngasho mina ngathi izinto siyabheda vele emendweni wakho wasiwa ke mina wena uzama commit suicide ngathi busiphuza amanzi ngiyambona ukuthi yabo manje ngasiphuza amanzi sikhuluma aphuza amanzi ngithi webusi angikaze ngizama ukuzibulala mina ziyangiletha yebo but ayikho into engiyenzile ebingafaka impilo yami nomntanami engozini. What did you eat? Ngoba kutholakala into engekho right ngithi yima. Asivashanga ndawo asiyanga ndawo. I cooked. Ngaphaka. Mina asibanga na visitor futhi. It was just us. Yabuya ingqondo. Yizi mina nje anithi mina ngizama ukuzibulala. Mina ngithi
angikwenzanga. Then they were like, who did? Yeah. And it was obvious ukuthi ile ndoda le ngithe ngibhuquze yathi nje ngeke ufe. And leyo nto ingahlakalela yangibuyela ingqondo mfundisi ukuthi lento eyenzeka kumina yake yenzeka. Le ntombazane le ayikipite nayo before me yakhulelwa. Imikhulelwa wayifakela something on the drink. Ukuze kuphumisiswe. And indlela lo mntwana engitshela ngakhona ukuthi kwenze exactly yabona into eyenzeka kumina kwakuphepha 2 wento ayenza kulo yantombazana. Uthi naye she was rolling on the floor athi lo ngeke uzufe. Kwagcina kuphume ingane esiswini. Mina I'm not sure whether wayebulala ingane noma wayibulala mina. And uma ngihamba ngekhaya I shouldn't let him know ukuthi udokotela utholeni. Ngina lento ukuthi he can try harder. Yabona? He can try harder. And ngiyakwesaba mfundisi ukubuyela ekhaya. So ngiphinda lapha yana ngakina lento ukuthi ngishangenzani. I'm not questioning anything. Angilwisi umuntu. Excuse me. Ngizobile into ayifunayo because mhlawumbe ungibulala nje ingoba ngiseyona lento ayifunayo. So angibe lento ayifunayo so that ngizokwazi ukuhlala naye mhlawumbe sophila impilo engcono. Magi lento ethi yena mina ngibe yona. I went back there. Angithi ngiyagula kancane ke ngiyagula mase ngikhulelwe and pregnancy it's becoming heavier. I said to him, "Mfethu, angeke ngimtete lo mntwana. Nginawe la. It's either uzofa noma mina ngizofa because of the stress and everything you're putting me under. Ngicela ukuyotetela ekhaya." And he was like, "Uri, ayizivele if I'm home like ukhuleke emoyeni." I went home ngiwumuntu ozotetela ekhaya. Okay, I went home. Wasala ke wagroove bakithi wagroovesisa. Until ngize ngificwa isikhathi sokuthi ngiyateta umntwana. And lo yamntwana uJehova unamandla. They said angeke abumntwana ofana nezinye ingane it's either uzokhubazeka or ngizomzala ezikabishi nje because of what happened ngimkhulelwe. She was affected and they even advised me ukuthi angimkhiphe because one ngisamncane ngiyaqala ukukhulelwa baze basho lenzalo eningi ngisayobuye ngizale futhi so nje bangikhanselisha and I was like I'm not killing this baby. Lo mntwana kube ngimele afe ngabe ngifikele esibedlela esethule. Yabo nje obesaphefumula nje cha sengigcine phefumula because akafanga that thing was too strong to kill us both. Kodwa nje obephefumula nje kulungile maybe ikabishi lami iveji lami. Ngikhulelwe nje ngiyazi ukuthi ngizozala umntwana vele onama complications and nami sekufike la khona ngithi I'm ready for anything. Vele konke ngangiwesaba sengihlelile. Wafika isikhathi ukuthi ngimtete. I remember I was with my sister eMshiyeni. Ayike singishukisisuke ngamteta kwaku 4:20. Ekseni mangimteta umntwana mabemkhipha kuwe bamletha kuwe. Luyane athi uyambona
angazi usho itshela ukuthi ngihanjelwe engqondweni athi uyambona ngithi mina ngiyambona ngibheka into unusual kiye angiyiboni athi uyambona ngempela ngithi mina ngiyambona athi umntwana wami ngithi mina intombazane athi uyambona ngithi mina ngiyambona bamthathe bayoba business nakhona ngideda I had a lot of complications ngaqhunyelwa umzanyana ngaphakathi I needed to go to theatre kwakuningi nje nothing was easy lapha yana so mangibuye theatre okay bangilethela umntwana nami and I'm like akanalutho mfundisi akanalutho and ingane zamanje zisengalendlela ukuthi uyibona izela ukuthi iyabona noma ayibonini umuthi emehlo yashonzala umuthi iyawashonisa ngala and I was like hey lengane ukube ngavuma you know ngibuyele ekhaya afike naye the following day ngidedele afike naye ezoyibona ingane ke mfundisi kusami ingane yomgcodo afike kazoyibona ke adlala ihappy father lapha yana ke sigoduke sami sekhaya masigoduke mfundisi sekhaya I think he waited 1 2 3 months wafika and he was like ngizolanda umkami esibhedlela ekhaya okay ngidedela ngithi ngayi ekhaya he was like ngizoyilanda umkami Nkosi yami ila angakwazi ke khona ukukhuluma ngathi no angikhoni angithandi ukubuyela ekhaya I don't feel safe there ila sengikwazi khona ukusho izinto ukuthi this happened and he was like I know he blamed the devil mfundisi lonke iphutha lapha lika Sathane he blamed the devil waxolisa in front of my parents kwalandwa even abantu ababeshadisile ayibo yankulu indaba mfundisi axolise ngibone nami ukuthi at that time wayesethole umuzi eBitela okay wathi nje lo yamuzi I can't stay alone ngifuna umkami mina nengane yami mina ngabona ukuthi out isimisele yaphenduka yeah nokuthi ezekhaya abiza abazali bami ezokhuluma kanjena he sounded so genuine I was like no plus nginomntwana omncane dinga both parents I should go okay ke sihambe mfundisi uma sifika ngalena kanti umfundisi unentombi yakhe ayithandayo unentombi yakhe ayithandayo and they have planned together ukuthi they should get rid of me sure because impilo yakhe ayiqhubeki kahle ngikhona mina one we are married and in community of property so umfundisi has this thing ukuthi no mina ngisho ngahamba but ukuthi ngilapha and I'm still breathing is not enough sabuya masibuya lana mhlambe we stayed like kamnandi for inyanga eyi1 the second month yafika nesuitcase elikhulu elingaka mfundisi ama suitcase lawa okhamba afika ilihudula mind you sasiplan imvuselelo sasinegceke elikhulu sisofaka itende egcikeni okay so yafika nesuitcase elikhulu elingaka intombazane ilihudula he didn't tell me anything and I'm like how unombuso wafika nesuitcase elingaka wathi unombuso uzohlala la ekhaya until imvuselelo iziphe lapho ngiyazi ukuthi what they are doing nonombuso ngithi mina no you can't do this to me plus nanomntwana omncane ngithi mina you can't do this to me mina I know ukuthi nenza nalengane and lengane iyangidelela so isizongidelela 99 lapha manje la kwami wathi kanti usafika nalomqondo wakho ungabafuna abazalwane and it was like mina ngizoyimela lento yakho
yokuthi wena you are fighting against abazalwane mina uNkulunkulu angibizele kubona and wayengishana ngoNkulunkulu loyana athi mina ngithini uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu ngibizele kulabazalwane so wena umuthi I should not do this mina ngilalele wena noma ngilalela uNkulunkulu uyabona I can't choose you over God ngithi mina uNkulunkulu mfethu othela ndalengane olala nazo zize la kwami zizongidelela la kwami ayike ngizoshawa ke lapho asuyangidelela you are disrespecting my God you are disrespecting me in my own house fundisi they will sleep together ngale eroomini mina ngilele nomntwana la I will hear every sound and sure. That girl why excella you know and why kwazi ukungidrive ngalendlela ukuthi uyangazi ukuthi angikwazi ukumhlambalaza mina uyazi ukuthi angikwazi mina ukwenza into engazwisa yena ubhlungu I will not tell anyone they will sleep ngale ekamereni ngibezwe babies mfundisi and they will take long labayana ngiyabanika iGrammy they will do everything that girl aye kitchen egqoke isho mfundisi I crop top that girl aye kitchen egqoke crop top no 2 cm that girl angazi kwakwenzakalana ekhanda lakhe but I don't think she is okay nobody can do that kumuntu ophilayo nobody ngisho ngathi utsheliwe ukuthi nguzero kangakanani but uma uphila kahle ekhanda you cannot do that to me I started living impilo yami nomntanami in my own house and let them be husband and wife. Ngo-6 iyangena ivuselelo mfundisi. The girl will worship kuthiwa ngithandaze mina and he will preach. Uma kuqoqiwa ugel bayagoduka abazalwane ugel ungena endlini. Iqhubeka imvuselelo there was a day where I said I'm not getting out of this house. Angiye etendeni. Because nginalento ukuthi izichomi zalentombazane they know everything that is happening. Yeah. They will laugh at me. Even if family kantombazane lived around that place. Uwona ngempela ukuthi mina okwawe into yokudlala amantombazane akulo yami uzogcula amantombazane. Wonke amantombazane sihlobo zakho uzoziwa la emvuselelweni. They know everything that is happening. And mina ngizobe ngigona ingane, hlushwana ingane. Ugeli uzobe jive lapha on stage with uhappy. Yo, madad. Hayibo. Hey, mina futhi singaye ngadla usheve emvuselelweni. Ngiyaya kuleyo. Ayibo bayidlale lento mfundisi. Bayidlale mfundisi and I was like angina namhlanje etendeni. Ngizozivalela la izoziphela imvuselelo. Nofuna ukungibona ngikaze ngibone because banalento abazalwane basekuphela inkonzo uma mfundisi. Excuse me, sicela bingelela ngimana angifuni kwaleyo nto namhlanje just want to be alone. Iqala imvuselelo ke isimishuba angene ekamereni anqonqo. Ngiyazi nokhiyakhe inesankahlo uyabona. Yeah. Ngibona ngavula ngizophela ngivula. Athi manje etendeni. Ngithangi. Athi manje etendeni. Ngisimina ke nginale lento ukuthi ngiyangishaya khona abazalwane egcekeni into engizihayiza. Ngithi mina hayi
angiyeke ahambe baba and wonke umzalwane wabona ukuthi something is wrong. So mephela imvuselelo ke bahambe kabazalwane. They will punish me ngokuthi bathandane kakhulu in front of me. Oh. And umntanami ngiyakhumbula ukuthi wesecathula. Umntanami ngiyamthanda kuyisi namanje. And there is nothing I can do about it. Ahamba umntanami akhalela uyise ngimiyeka ahamba uhlala bonke kuba umama, umfazi indoda kuba ingane. Abo kube mnandi nje. In my own house. Sure. Ingqondo misingibuyela everything that they were doing. Bayifuna ngimele inhliziyo labayana. And they knew ukuthi I am sick. They knew ukuthi I am sick. Angikho right. Lento abayenza vele ngangibulala. Until ngiyakhumbula kule generations. Yabo nje makungena i-generations lesa insimbi zakhona namanje zisangivusela enye into. Ngangiphuma e-bathroom ngingena ekamereni. Sasinama TV ayi2. Esekamereni mase kuba ese-dining bona babuka lese dining. Mina ngihlale ekamereni ngibukele. So ngiphuma e-bathroom ngingena ekamereni. Ngibhinqe igown. Ngiyazizwa insimbi ze generations. Ngithothi ngiplage le TV so that ingabhoreki nami. Yabo intambo lesuka kwi TV iyo connect lapha ezantsi ku plug. Inqunyiwe la ngescare. Like inqunyiwe. Ngidina mfundisi. Ngidina ngiphume ngiyophumela kubona lokhuzeni edining ngithi mina oyinqumile. Cela ihlanganise manje ngifuna ukubuka iTV. Bathi na iTV. Wozela. Sobuka iTV. Shusi bafuna nami ngijoyini yini isithembu mfundisi isithembu leyanda noma yini. Bafuna nami sibe happy family. So lento ukuthi bona ba happy ngala mina ngihleli ngedwa ngale iyabanyanyisa. So sonke asibe la. You know? Kithi mina oyinqumile. Ngicela ayixhuma manje ngifuna ukubuka. There's like night TV hlaphansi ubuke. Ngadinwa mfundisi ngagoba. Yabo le TV la bayibukile. Ngagoba ngadisconnecta kanje. Uma ngikhipha ama plug lapho. Yabona mangiphakama wayisela. Abafundisi wangishayisa kwephara. Sure. Ubona iphara lisha umphakathi. Wangirathuza njengephara. And I'm like lo kade efisa ukuyenza lento le. Ngeke ungishayele ukuthi ngidisconnect iTV ngoba wena unqumele futhi ungishaye kangaka. And uma engishaya ugel angithi ngani yakhaliza kimi avela ayithatha phume nayo. Excuse me. Ngiyakhala endlini ngiyayizwa but nayo ukuthi iyakhala eminyango, ne? Ngidido ukuthi sithuli. Yo. Yaba iyakhala ngiyakhala. Ngisanayo ithembe yabona. But yathula. Ngiyazi le feeling engaba nayo the time. Yabo lo uyangishaya and I'm like why ingane yami ethula angisena ndawo nokuthi ngiyashaya like why my baby is not crying and ugela kangena endlini. Oh angishayeke angithi nami I'm trying to fight. Ngiyakhumbula wangiphula idolo eli1 lelinye lanyela because uze ngaloku ngikwazi ukusukuma. Then he took my phone why disconnect. I keep it nama SIM card. Ayivele uyabona ukuthi usengenza irabishi la. Ayifake yabo idrawer la wardrobe. Afake khona. Mefaka khona I'm on the floor ngiyopha yabona ke mfundiswa ehleze ngishaya, eh?
Shuthi ingane yami ithula ugele azangena endlini. Mengena endlini ugele uyaqoqa. Manje ngithusuna ukuthi uyaqoqa. Angazi uqoqelana angazi kiwapi because lo gele wafika nesuitcase nengubo kuphela. So bese eqoqa kangaka kiwapi? Angena endlini. Yabona the worst thing he did. Wangikhumula nganqunu in front of le ntombazana. Sure. That was the worst thing he could ever do. Wangikhumula nganqunu wathi walegano egqokile mina. I remember crawling ngithi ngidonsa iphinifa khona amaphinifa esaswambathiswe umkabhuti wakhe. Okay. Ngithi ngidonsa iphinifa analeli iphinifa lakithi. Alidonsa nginje. Analeli iphinifa lakithi. Uyena owangibamba isandla wangikhumula amaringi. Like mangithi ngidonsa ingubo yokulala ukuze ngizimbathise asikwale ngube yami. In front of le ntombazane wangikhumula mfundisi nganqunu mangidonsa ukuthi akutshenge lapha mangidonsa ukuthi akutshenge ngawehlisa umoya ngathi no angihlale ngisho and aphume mayiphuma boya ngale dining ngihle laphansi ngizama ukubuyisa ingqondo ukuthi what can I do nginalento ukuthi vele bezongibulala lo yabo indlela enza ngayo namhlanje mina ngiyafa nginaleyo nto nje ukuthi namhlanje okay ke zingifele I'm on the floor like that ibuye ingqondo ngilokhuze ngicrawle ngithatha ifoni ngifamasi angithi angikwazi ukufona because bazoza ukuthi ngiyakhuluma Yeah. ngabhala message eyi1 ngathi undo yangibulala ngikwame ebhitela ngayi forward to all my contacts. I remember kwakumhla ka 2 January ngayizolo kade kuyinyuyi manje sekuyisebusuku mhlawumbe kwa01 abantu balela abantu bakhathela abantu bayagroove makunyuye mina ke ekhaya makunyuye sekunyuye ngempela kudansa ngisho ikati so I know balele bakhathele. Ngiforward message to all my contacts ukuthi othola qala usizo you know. There is a guy that guy yabona manje ngisasho ngithi uNkulunkulu wangiphendula through that guy. He was working night shift uyiphoyisa. Okay. He was working night shift. So simethi hayi boziyakhala ahamba ayovusa usisibusi lonke izimini ehlala ngakwami. Okay. Hayi bobusi unqo uyafa. Ungqobula yini mabe check amafoni ngisho ingane endlini banayo le message bahambe bayovusa abantu ekhaya uMdumezulu sukuthi kuziwa kumina nje nababazi ukuthi bazofike baficele khona ngangihleli ngincike kanje embedeni khona iwindi likhulu la elibhekene ne drive in ezala ekhaya. Okay. And I was sure ukuthi ngaleza ikhathi imoto ezodlula la imoto ezosiza mina ayikho imoto engadlula la ngalezi ikhathi wonke umuntu lele. I waited there ngiyabezwa baxoxa ukuthi abaplananga kahle ukuthi from here where to bayaxabana ke manje ubuliwili nalento ukuthi hayibo ingane yami angiyazi iphi endithule la ikhona ncothi uyisakhala you know nalento ukuthi vele bazongibula sekunalento abangibulale man vele sebengibulale nengane kuningi and I remember ngibona amalambu ethi kanti ngesikhathi amalambu ethi vele abantu sebegcwele igceke uyabona because imoto eminyaka ngiyakhumbula ukuthi yayiduma imoto belindele ukuthi bangaphuma basuke noma nini so le moto ethi izovimba egate ukuthi kungaphumi imoto angithi bayalwa manje ngibone lokhu zeni abanake lutho ngibona ama lights ethi mfundisi I don't know where I got the strength because my both knees were broken but ngaphakama ngaphuma nje ngaphumela ekitchen wezwa senguphendulile ukhiyi Imoto. no uyazi ukuthi hayi ngathi Okay, konke wait. ekudluzayo elokhu kanti ngiyophuma sekitchen
wathi uyangixavula mfundisi kanti ukhiye esicabheni senguphendulile abuya nesicabha bangena bangena mfundisi wawupere endlini and I'm like angisenandaba but where is my baby because uma namanje uma have seen a lot ukasho namanje athi isime ngakufica ukusona akekho umzali omele abonele yanto ngomntanakhe athi into engakufica uyiyona akekho nje umzali ophilayo okumele afice ingane yakhe inje ya sure angene lapho khona noma angazi uma bamphatheleni because uma she's that you know bangene bonke endlini ke anginandawo nayo into eyenzakalayo ngithi iphi ingane bathi iphi ngithi nami iphi ingane ngicela ingane because ugeli wavela washona phansi wavukela njengoba ngitshela ukuthi kubo is around the area washona phansi wavukela kubo so the only person ongaslamlela ukuthi iphi ingane is the girl like ngobile you need to go ngithi mina which hospital without my baby ngithi mina no I'm staying here until you find her bambheka baze bamthola angithi imoto ayiveni shuswa phoswa le phezulu kwakhe kwasekuphoswa everything shuswa khala waze ngithi mina ngibhekeleni ingane naye uyabuza endoda khuluma iphi ingane na akayazi siphela ayiphumanga naye sure ibheke I think yathola ubhuti wami was how nangu umimi and I'm like uma uthuli yabona nje ayikho into engistress nje ukuthi uthuli ngithi mina yaphefumula bamshaba that's how yaphefumula then from there saya straight elokhuzeni esibhedlela ke bayongcilongayo even today ngike ngisho ngithi there's a friend of mine owaphuka bezihambele nje njalo kumakhaza uyakhala usinaye athi inqobile mina so much pain ngithi mina ungcono wena waphuka mina ngaphulwa mina bengumuntu wamakwayikwayi ngiyasithanda isicathulo esiphakeme but I can't wear them anymore because of what happened there. This guy made sure ukuthi uyaqeda ngami because le ntombazane le ababengile nayo eseyigilile she said we needed to kill you there ngithi mina nanqandwa yini uthi we don't know but mina we had a future esasipla uplana kanjani umyeni womuntu ifuture uplana kanjani umyeni womuntu ifuture babe ne future nje enhle yabo ethiwa enenoju abayiplanile but ngikhona balengane ingane ayizalayo lengane yes and lento imisibuyele emuva ziningi izinto engazithola mina during kuukuthi nginalento ukuthi mhlawumbe usekhulile ngeke uvuke ekseni uthi ngiyagana yini le yenza ukuthi ugana mase ngiyithola into yakhe ngiyilandelela walala even nengane yaku mugqoka iphenti ngisho kuthiwa isihlobo ngisho kuthiwa wini he is that lengane le ingane ka fowabo kababu wakhe nayo he did the same thing wamitha nje he get rid of it ingane esontweni kwaqala kwamahliphi nje ezinye zicommit suicide ezinye zifuna ukuzibulala kwamahliphi nje esontweni and I was like no mfethu I can't do this anymore. I remember ngidecide umntanami she was wezohlanganisa u1 can you imagine wezohlanganisa unyaka wakhe uqala ngamtshela ngathi no I can't and ngibonile ukuthi uzongibulala for wonke lamacala akho owenzileyo I'm willing to let them go
but ngicela ungangilandeli. Ngicela ungangilandeli, you have done enough damage kimina, and there is no going back from this. Uma ukwazi kwakungcono sangishaya ngedwa, but awukwazi ukungishaya phambi komntanami. Like waba umuntu mayekushaya mfundisi, there are things you say like uyangilimaza. Yeah. Uyangilimaza. You can't keep awukwazi ukuqhubeka umshaya umuntu. There are things engangisho ukuthi yabo mangithi uyangilimaza, it's where la icindezela khona kakhulu. Uyabona? And mina, you can do anything to me, but not in front of my child. Umntanami even sengibuyele naye ekhaya wayengafuni even my brother adlule eduze kwami. Umntanami wayengafuni even kume kwangena umuntu wesilisa ekhaya, she will react. And I had this thing ukuthi not with my child. Mina the main reason engihleze ngisho noma nini mabe ngibuza ukuthi when did you decide ukuthi uyawushiya umendo, ushiya yonke into? Ngithi mina ngabona umntanami esehlukumezekile ukuthi I cannot have umntwana obroken ngalendlela. Even my father wayesuba mekhuluma nami mhlambe enqobile enza ukuthi a react, wayengafuni nje umuntu wesilisa ozokhuluma nami, ozosondela eduze kwami, ozongichawula. Mina I had ubhuti wami, may his soul rest in peace, he died ngo 2018 through a car accident. Ubhuti wami wayengithanda, ubhuti wami waye sisi masihlela afuna ukungigona, you know. And umntanami will scream, ngibona ukuthi ngizofelwa ingane, ngibona ukuthi ngizofelwa ingane. So kukho konke okwenzeka lapha ya, yes, I was a fool so many times to go back, but la ngabona khona ukuthi I cannot go back anymore. Ila sengibone khona umntanami ukuthi uyabona ukuthi kwenzakalani, and it's affecting her. Ngina lento ukuthi mhla 85 years ekhulele endaweni enje uzobe umntwana onjani? Uzobe umntwana onjani? Worse, she is a girl. Sure. So I couldn't take it anymore. So ngahlukana naye ngawo 2018. But I process ye divorce and everything ngayiqala ngo 2019, 2020 saphazanyiswa na i-COVID, but yaze yaba through ngo 2022. Okay. I think. Nakhona I was like, Vethu, if you don't agree to this, you are forcing me, phela liboli. You are forcing me ukuthi ngikubophe. And uzoboshwa because I had this thing to keep evidence of everything. Mina ngiye enkantolo siyo divorce i-lawyer yami, because that time I was very emotional. Makhulunywa ngayo yonke into, I'll cry, I'll get sick. So uAnesri advised me ukuthi ngobile thenga uThukhwaya and write everything there. Everything that you remember. My records esibhedlela ushayiwe, even the photos ushayiwe. Have everything there. Ngabhala. So on the court dates, he wasn't expecting it. Because laphana futhi abona nje nomthetho uyakwazi ukuqinya. Laphayana awungikwazi ukuthi ngivele ngithi hayi angisamfuna uDlamini, ngicela bandla ukuhlukana naye. Kuthiwa wanya. Kumele usho ukuthi awungifuni ngobani. Futhi izathu zakho mayingezwakali kahle uyatshela kuthiwa sonizamela icounseling. Uyabona?
uthi hayi nizowama ama-counselling inazi iy'nhlangano ey'thile ezonisiza hayi nizoba right nina kuvele kube into ongayilindelanga. So if you're going there uyodivorce, you need to go there ready. Ngoba uzosuthi mina hayi uyangihlukumeza uDlamini kuthiwa hayi no, this can be, you know, kuthiwa hayi siney'nsiza zikahulumeni wara unikwe ubuye nama-pamphlet ayinqwaba ubukade uthe ufuna ubukade usefuna ukuyohlukana nomuntu. So I had to bring every evidence ukuthi why am I living this marriage. Uma kuthiwa nangu uyabuya athi can you fix? He has tried. And what made you say no? I know him. That guy is manipulative. And if ungazazi wena, if you have lost yourself, ungazuvume, that guy angifuna ukuthi he will never change abantu abankulunkulu ne. Yeah. But he is far from changing. I see. You know why? That guy cannot admit. Okay. That guy cannot admit ukuthi ngobile ngiwonile, ngobile ngikuhlukumezile, ngobile I am sorry. Mina esufuna ukukhuluma nami for the first time, I expected that. Kanti yena akekho lapho ufuna kubuyelwana kuphi if you cannot even admit ukuthi you did me wrong. That guy has pride. That guy has pride, and pride yakhe iyona emlahlekisele ngezinto eziningi, because a lot of people, they wanted to help him, they wanted to help us. Umntwana ongaphatheki, so you can't help umuntu who sees nothing wrong ngento yonke ayenzile. And ukuhlukana kwami naye shuthi wayethi uyangila because waduba nomntana. Ngaba kule position yokuthi I'm getting a divorce, I'm young, I don't have a solid plan about life, and I am a single mother. I had to figure it out all by myself. Elab, living his life. Hey, ngobile story sakho hey sinzima sinama elements amaningi alungizana, but due to isikhathi sethu la ngiyathanda ukuthi mhlambe ke sivale ngalolu hlobo. Unane organization whereby you deal with ama GBV, yes, zonke lezi zinto, mhlawumbe usiphe some briefly nje ama details ngayo leyo nto leyo ukuthi mhlawumbe isiza kanjani, you know, yeah. As a GBV survivor, I have created a platform where people can come bezothola usizo, like mentally, physically, spiritually. Baningi nje nabefundisi ngisebenzisana kanye nabo. Yes. uNkulunkulu has put me in a position la ngithi khona everything that happened to me ingoba kwakumele kusizakala abanye abantu. We were laughing about it nomunye umngane wami ngithi mina ayingeke mpimi zonke izinto ezangehlela mina angibonanga phela uNkulunkulu mina I'm sure zonke lezi zinto ezangehlelela nina. And we were laughing about it because right now I'm healing other people who have gone through the same thing. Yeah. Especially mama befundisi. Yeah. Kuyanyiwa lapha namfundisi. And there are pastors esibazi ukuthi lo uyamhlukumeza umngaki. Eish. How painful is that? Mina mfundisi khona amabandla engasawahambi.
ngisho singabangani nawe uma mfundisi ungumemandla, I will not come because I can't look at your husband like pretending that ezenza uDave she's God laphayana, where else ngazi ukuthi deep down uyakuhlukumeza. Mina most people around them abantu besikwiministry yodwa nabo. Okay. You know, okukuthi mina ngisamile ekutheni umendo muhle, umshado muhle. Angikwazi ukuthi ngingathuka umshado ngenxa ukuthi mina ngigile umfundisi. We understand. Yeah. Umuntu ngiyamsiza ngalendlela afuna ukusizwa ngaso ngaloso sikhathi. I'm dealing with abantu khona bangabuyanga ke emendweni but abakuma relationships abakhamaya abahlukumezayo. Abanye bayakwazi ukuphuma, abanye abakhona ukuphuma, they are still in there. So I am there for them because enye into lenga eyangehlakalela ukuthi mina mangishada, one thing he did was ukungiyekisa isikole. And nginalento ukuthi most people basemendweni and bacindezele khona emendweni. Umuntu wesilisa uyamsama umuntu wesifazana onamandla. So the first thing that they do, umuntu wesilisa oyi-narcissist ukuphuca amandla akho. Then mase yakudrive ke wenza into eyifunayo. Khona nje omunye umama mfundisi ngeke ngisho akuphi ngoba uzoyibona, yabona. But we were so happy kushona umyeni wakhe. Wamyekisa umsebenzi, wamyekisa isikole, wamhlukumeza mfundisi. Sure. Like indaba yakhe iyaziwa nje. Oyo. Wamhlukumeza mfundisi. And ushone usanda kushona lo baba. Sebebadala. Sebebadala. I think lo mama uhlanganisele impesheni ula ko 60 something. But wathi shona umyeni wakhe. Waphinde driving school. Wayekwazi vele ukudrive. Wayekisa umyeni wakhe, umfazi driver. Into yentsimi. Umyeni wakhe ihamba nama slay queens. Sure. Right in front of us. So mesho umyeni wakhe. Wabile driving school, she is driving, she's living the life. Yo le yampilo ngiyambonga uNkulunkulu ngayo. Uyabona? I can't say, but it's someone very close to me. Uhlosha umyeni wakhe, yezwa. Ahlupha amadoda mfundisi. Uhlosha umyeni wakhe. And at once she said, "Ngobile uJehova ngathi angikhumbula." Angathanga ngikhumbula. Ngithi mina, what do you mean? Uziyazinqobile. Mangithandaza ngithi Jehova nayi inceke yakho. Ngicela uyikhumbule. Ngicela uyikhumbule baba. Ngicela uyisondeze eduze. Oh my God. Ngithi mina sengazumcelela ubaba amsondeze eduze. Yini le kuwena ethi I cannot leave him. Uthi ngiyamesaba uzongibulala. So kungcono ngilokugimnceke uJehova ukuthi baba nayi inceke uyayiletha kuwe. Ithathe. Ithathe Nkosi. So abantu besifazane they are going through a lot. Yabona. So I have opened a platform where the first step to healing mfundisi is to talk about it. You know? Abakhulume ngakho mfundisi. Sibona ukuthi umuntu udinga luphi usizo. And ngibathanda kakhulu basenhlizweni yami kakhulu laba babuyile emendweni because bona ngingakwazi ukubasiza ngifinyelele la mina engifisa ukufinyelela khona kunalabo basangaphakathi. Yes. Abaningi nje sibaphinisela esikoleni mfundisi. Abaningi nje bababuyile ngithe ofuna ukuphunda esikoleni, I'm giving guys an opportunity. Phindana esikoleni nifunde. Because into ebhlungu le ingane esizenza soyi2 mase sihlukene kube zami. We understand. How am I going to provide for these kids? And not everyone is strong like uNqobile othe ebuyile wakwazi ukwenza izinto ezibonakalayo. Wakwazi ukwenza izinto ezinkulu. And my mom used to say bangakuhlenga nje mntanami ukuthi ubuyile emendweni wabuyela kini, but awubabuke bonke laba bangabuyanga emendweni bamamaphi nempilo and wena umamaphi.
Qobile bakuthola kanjani abantu abafisa ukuxhumana nawe? Yeah, hey. Sizoba nenye into esizoba nayo eGoli. Ethi sikhuluma about abantu asuke bedlule kuzona. Konje silento laba abazalwa namadodana nakho sengikhohlwa kodwa ikhuluma ngama wounds. My wounds okanye the pain is not louder than my purpose. True. So yeah, we'll announce proper date is Okay. so sizokuthumela. Ngiyabonga kakhulu. Abantu bangangithola. Can I say my number? Yeah, it's up to you. Okay, especially manje njengoba siku youth month. I explained later ukuthi sinamabhasari which is our gift from the organization yabathu to the youth I-50. So sila eSpringville College la ngaphakathi eThekwini, so they can come on campus besho ukuthi beze ngabathu the organization. Then ba-register bangene esikoleni. My number engitholakala kuyona it's 084 807 3476 084 807 3476. On Facebook Ngunqo Kamsweli, Nqo Kamsweli. On TikTok Ngu Kamsweli. On Instagram Ngu Kamsweli as well. Fisela umshado omunye futhi. Hayi futhi zanamanzi. Hayibo, njani manje? Futhi Sifisela ukuthola omunye futhi umshado. Maduze nje. ngiyalithanda uthando luhle mfundisi. Kodwa I can't marry wrong twice. Yeah. Yeah, understand? So uNkulunkulu, hey my God, yangilinga mfundisi. Nginento engiyicelile uNkulunkulu. So if ngingayiboni, mina nginale inkinga yokuthi isibusiso somshado sinaso nje ekhaya sonke. I think sasithola kuma, you know. Okay. Mina umshado nginenkinga nje yomshado. Umuntu mangibona ufuna ukungishada, angazi I've rejected ama proposals akangaki. But if ngingayiboni lento engicela uNkulunkulu kuwe, I'll not marry you. We understand? Uyabaleka. Yo ngiphume ngathi ngiyochama. So nje ngiyamkhola ngiyamthemba uNkulunkulu ukuthi uzomletha athanda ukuthi kube uyena. Yebo Nkosi yami. Mfethu asibonge kakhulu bazalwane bami, siyabonga kakhulu lapho. Thank you so much. Ngizama ukubheka leli note leli ebekade nginitshela ngalo. Yes. Angisazi lezi zinto zibhalwe eziningi lezi zinto igcine singasaziboni. Kodwa ke sibonge kakhulu bafowethu, uNkulunkulu makani busise kakhulu lapho. Ndingakhohlwa sizohlangana naseSoweto ngomhla ka-31 October inkonzo yethu la siyobe sinayo khona 31 October laphana eDlamini Multi-Purpose Hall ila siyobe sikhona khona. Yes, i-team yalelo kuzana I think sizoba lapha eMidrand. I-date is not yet confirmed. My testimony is louder than my pain. My testimony, it is louder than my pain. We'll give you proper details regarding this, and then siyamkhola uNkulunkulu kuba kuyobe kumnandi kakhulu ngaloso sisikhathi la khona siyobe sihilana. 0788 417 844, and on that day ispace set siyobe sisebenzisa lapha siyobe sisincane kakhulu, so you'll just have to reserve freely, so you come. I think the capacity nje izobe incane kakhulu, so kululekani bafowethu, so make sure that you reserve in time egameni lika Jesu Kristu. Qobile siyabonga. Siyabonga mfundisi. Thank you so much. Siyabonga kakhulu. What a day. Siyabonga mfundisi. Siyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu bafowethu. Thank you so much.